Isitshalo sakhona labafana abancane labomabacula bahlanganisa amazinyo lapha phambili. Ungavuli umlomo, amlo. Awuculi manje amapiano ngeke ucula amapiano ngathi manje. Ucula ile amapiano afuna uwavala amazinyo aphambili ngeke ukuthi ha awu vala lamazinyo aphambili la so yabo uwavala. Angisho uzobe shaya vocal lalela. Yeah, sure. Mawuvalile kanje amazinyo la phambili. Othi ke. Ashamba ishekepcha. Ashamba ishekepcha. Yayizwa ukuthi ngiwavale. Yeah, okay. Ngashe ngoba ma yabo ngeke ufunde mozo leyo gwe. Sorry. Unga gwe. Sorry. Yabona bawufunda ukuthi manje ezinye izinto ufunde kithi. Ukuphapha ngeke kusakunceda 2022. Ngithi sorry. Yabo uqina. Ukuphapha, ukupaqa, hayi ukuba forward. Lokho kwenza angeke ukusebenzela. Ngilalele ukuthi yabo. Alright. Ngoba manje le ndlela owenza ngayo iyeza nje ungafundi. Okay, so stubborn. Uvala amazinyo phambili. Uthi ashamba ishekepcha yazi uyinciphise ivoice. Alright. Ashamba ishekepcha. Shodla mopinati. Asile na mofish. Sige na mofish. Spume na mazinyo. Lap. Musuhleka wena. Aphuma kubana amazinyo. Lapho wena usudedela ke ilockdrum ke manje kuma beat wakho kuqum manje asasidle namafish siphume namazinyo uhlanganisa lapho sozodudu qum yabo sukushaya ilockdrum